nami uzoba nami Kungabeke njalo ususebenzisa iWi-Fi yomlungu ukubuka lama video akho abantu abahamba libhuncu. Hawu mfowethu ngingahlala ngenzeni ngoba vele akukho busy nala ngikade khona namhlanje. Ngathi uyakhohlwa ukuthi indlu yokukhonzela le izinto zokonakala zenziwe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ukhulu. Ya mnumzane. Njani mfowethu? Hayi, umuntu uyaphila nje sekungawubuzwa kuwena. Kunenkinga lana. Umfundisi ukhona? Hayi umfundisi ukhona kodwa ke indaba iqala kumina yinto efuna ukumfundisa. Manje nginenkinga yokudla. Unenkinga yakwenzani? Ukudla. Oh hayi no. Esokuqala lesi sixazululo vele into edliwayo ayingeni ngaphakathi. Kodwa ke okunye phela ngoba umfundisi la ngaphakathi kuye kube khona into ekuvelwa ngayo yini oyiphethe ephaketheni. Cha as long nje mezongisiza mfowethu yazi ngivele phela umnikelo noma ngathi 300 noma ngathi 500 into ozoyikhipha ethi umfundisi uzothi mayekubeka izandla ubusiseke uphinde useni. Phela izobuthi into yami izosizakalana. Nginenkinga ngidla kakhulu. Vele ukuthi angidle nje. Mangicabanga uyabona nje esikoleni ngithi ngaze drop out evarsity. Manje ngiyacabanga vele ukuthi angidle nje. Angivele ngidle. Ake ngikulungise nala ngiyacatha enye into ukuthi akuphefumuleki ake ngikulekelele inobheqine kanje. Hey uyazi kwaphefumuleka ke sekungcono ke manje. No kodwa kulungileke phela indaba yemali ayilunge ngoba ngikwazi phela ukudlulisela la. Oh alright. Hayi ngane kakhulu ngeke. Awu umnikelo kwasho umnikelo omncane kodwa. No yilo omncane umnikela obi omncane. Oh nakho as long ngoba sengizama yeka wena uzosizakala. Ngihambe ngojima ngadla diet bangifaka ku herbal bani. Inkinga yakho ukuthi diet kuyidla. Uma ungaka unenkinga yokudla kube luhle. Kodwa kulungile kumfundisi uzofika kubeka izandla lapha awuthi ngiconfirm la. Ngisini. Mswati. Ngithi umfundisi usakhona ngalapha. Yebo baba hayi ngoba ukhona umfundisi. Akukho inkinga nginendoda la engizoyidlulisa usuyayivulela ngalapha. Alright mapholo bayakuhlupha. No akuhluphi indoda enkulu ake umbone. No athi inkinga yakhe yona le ngikusolvela yona. Nawe uzoba ngangami wazi udlela nje lokho. Nyamba. Yes. No, velu tuntule ngoEzekiya. Hezekiya isikhathi samathambo mina. Lawo amavesi ama ngithi nje ulethu njani mageja. Yes, Hezekiya. Yeah, Hezekiya. Uwona amavesi vele umdolomba enquma ngakho. Uyabona usibalukhulu uDlamini kaSanti. Yona lamavesi umageja. Umsimanga nje ngepasi kedlula wanikwe yimina amavesi. Bonke labo uBishop Dube eleduzaneni la eCity of Holy la imina loyo imina ngoba angidoba uthi intshukumo wena njengoba uthi intshukumo uzodinga amavesi anentaba ke lapho uzodinga amavesi anentaba ke lapho uba kungeke udinga ngeke udinga wabakuphi Ndibuya ngo-Isaiah Hosea it's Hosea 5 yeah ilisi ngathokoza lapho bedundubala mama sebedundubala kuze usuwehla njalo na yes hayo umsimango nje lamavesi adududulwa ngawo leli nje leli emntweni mina abathi sakumina lamavesi anjalo usibalukhulu uDlamini mina loyo angithi khona umfana omncane nje ovutha kakhulu uJerami wathi abethe mina loyo amavesi amonke lawo uyadudula kumfana
Uma nama open air beza kumina. Imini obanika lamavesi. Hawo nene ubuye ongenga kushona leko lento umntana kozolibo amavesi abonke lawo bantu. Ubambi. Kunjani? Kunjani? Njani msephila. Yini inkinga yakho? Awufunda la. Hey bas. Inkinga enkulu kabi. Ya? Ngibona abantu. Kasana zabantu. Oh. Our father. Our father. Our father. Our father. Fight. Likhondo ndundaza musaya. Khuluma mfana. Yeah. Oh. Asiqedile. Ufike kabi la ngibhizi la kwenze njani? Ngithi Khuluma. Kade yabona pastor. Mangiyibona nje lento. Abantu baneyinkinga zemali, baneyinkinga zani, banestress bayizokufunda in. Mina nginenkinga yodwa, isono sami sodwa lapha emhlabeni. Mhlawumbe ngithi umphangisa pastor azongikhulekela. Isono sami ukudla. Oh, ngidla usho ngasafuni. Oh, Satan, devil worshipper. Devil worshipper. Devil worshipper. Shawo ukudla. Devil worshipper. Yabona abantwana bakaIsrael. Bake bafika besuke eGibhithe bakhala kuMoses bathi Moses njoba sasilambela ihlane bekunokudla okukhulu kwabe eGibhithe ushawa wena iGibhithe lakho ushawa iGibhithe ukudla leli likushayayo into ezokwenzeka njalo mawuholile uletha imali la njalo mawuholile ukhokho kweshumi uyakhokho kweshumi uyakhokho kodwa manje ngiyalamba futhi yaye bajingaye ejimini webhalwa uzamile webhalwa flow ngihambile uyabhala ngawuthenga ngawudla nawo avele ngawudla hangi utakwethu extra la wena ushawa utakwethu uyazi ka ngiyikhulekela lonto elento yana ebhizana wayeshawa utakwethu lento uyana bamba la angithi umudla ngithola ngala lapha nomkhaba nomkhaba nokho kuyashapha futhi ungasabi Ebenezer ithana Ebenezer ungihole kwaze wala Ebenezer wena Ebenezer akusuka ukudla ngiyakuyeka ukudla ngiyeka ngcono ngikwehlise okay shemba ngithi Nkosi Jesu it's Ebenezer angadli kakhulu Ebenezer angadli kakhulu Ebenezer ungihole kwaze wala Ebenezer umafunga ngajiki wena akukho kwahlulayo nokudla ngeke kungihlule Ebenezer yazezulu umfundisi kanti wena wenze njani yonke icabinet bonke ominister wavela angathi upresident wethu bonke ominister ungena bonke ominister basezulwini ngeke understand ndudana fire ngotshiwe shayela lesikhoma sakho sokudla inkinga udla kakhulu wena njoba udla nje buka okay mfundisi ay awutusha kokugcina luma kokugcina siphinde Come on, just fight. Lumala, hey, ngabambi. Abasho tokwethu abasho. Yes. Awuna masuthi phina uqini. Abasho tokwethu abona ngisokufunile ikeke. Wow. Usoba hey, wosala. Ufuna lento yenzayo. Yeah, hamba ke mfana. Yabona manje kunqotshiwe uyazi. Akusekho lutho. Akusekho lutho. Ngotshiwe ke manje uyazi. Ngiyasadla kakhulu. Hayi ngotshiwe manje uyazi. Sifaka lento olwandle lokukhohlwa. Elwandle lokukhohlwa. Uzoma la. Shola phansi. Isolwandle lokukhohlwa. Lwandle lokukhohlwa. Ngiphinde ngidle. Ngiphinde ngidle. Mogcinana. I love you man of God. I love you man of God. Bye. All right mfundisi. Makuphinda ukuthi ngizobuya. Yeah, fike la. All right, hayi sibonge pastor. Is the way. Ihambutsi is the way. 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 Isho njalo. Ngoba ukuhamba la uthi. Is the way. Is the way. Is the way. Shamba is the way. Is the way. Shamba is the way. Is the way. Shamba is the way. Is the way. Uzofika endlini. Mama ufika ama-ayili uthi thank you. Is the way. Is the way. Shamba. Is the way. Mafika ukudla ushamba. Is the way.
uyalamba it's sham. It's the way. It's the way mfundisi. Fight. Ayakuthanda ukudla lo mfana. Wamuthi sham is the way. Makuthi kuyalambeka ukuthi sham is the way. Mama udla ma ale ito is the way. Uzubena